Bafethu anishoni ngicela le video soyenza iRoy njalo. Le ntombazana bafethu iyajola. Ayishada both sides. Yabo? Iyayijolela nje. Wena awunayo imali. Awumuhle ebusweni. Awunalutho, unendlembi. Unompetho omubi, uqoka kambi. Unuka insipho namanzi, uclean. Uyabo? Usoft, uya-understanda but ubroke. Naye ngumfana la eceleni kwakho, ungangawe naye. Uvunywe impilo, unemoto, unemali, unani, uright. Naye ufuna ukujola njengawe. Unjengawe nje naye. Yabo hayi uthi umfana ongasile, ukuthi umfana wayemoto, umfana njengawe nje. Umehluko ukuthi yena usewutholile umsebenzi nemoto kuphela. Kodwa unjengawe nje. Naye lento anizoyihlupha njengoba uyihlupha nje nawe kuphela. Ayikho into ehlukile. Funa kwenziwe njani ke? Funa mfethu yena intwana ukuze itshengise loyalty yayo. Izoniqoma noyithu. Funa yenze njani mfethu? Iyeke lo nemoto. Oneflet elinuka kahle. Ethi mayihleli naye ibukulwandle mhlawumbe eThekwini noma kuphi. Ibuke ihlahle iphephezelo umoya. Ibe necontent ishise toilet la kwakhe. Ishoot. Ize kuwena. La khona uzohluleka ngisho ukufaka imali yokuza. Mayisihamba iyozamula ngo4 ekseni uhamba uthi ehla othi ukudlula kancane. Iyohlala ke kuleyo ndlu yakhe eyodwa noma ulawondi noma uafdaka ihleli ishiswa ilanga uthi uma wakho usevuka wayo lapha engadini ayisakwazi ukuphuma yonke ilanga koze kube inqaba mayingena athi ayehla vuka uthi ukuthi ehlele wendini hlehlela ngoba usabuma wakho uhlala kini wena uzwile awuhlala ngisho ebedroom uhlala into engayazi nje indlu ongaziwa ukuthi iyabala lapha phezulu iyabala funa ngicela ube fair ngicela ube honest. Leso simo sakho zonke insizwe eziningi ziyasazi zidlulile kusona namhlanje sezi right. Ngicela ube honest ke nawe ku reason kahle ke namhlanje into manje ufuna yenze njani ngoba nawe usho ngizoyishada awunalutho nalo uyafuthi asho ngizoyishada funa ijole kabuhlungu yona just utshengisa loyalty uthi iphethe kahle ijole into emuncu into ebhlungu wena ungayijona lento ufuna uyijolisa leyo ntombazana yabo unje ngize emjolweni khona umuntu odlula nami ku drive through yabo ngiyeke yena mina ngize kulo ozongithethela ubhontshisi nophuthu noma ne-rice netiye eceleni uhamba la uqumba indlela yonke ekseni usubuyela kini nakhona ubuyela ngenyawo kade ekubhize kufuma ngobhontshisi no2 liter wecoke ubusuku bonke hayibo kahleni nina musangidlala amantombazana nini mangabe kuthiwa ikhalela ama chips ugijimela ama flyers ayifake econtaineni yePakistan lapho ngakini ka my friend musangidlala ngamantombazane nini musanje spend honesty ke namhlanje asikhulume ngigazidela abafana mfethu kuze baphilise lentwana lempilo abayiphilisa amantombazane basebenze kanzima akubona bonke abayiqhamuke kanje impilo balandi amantwana ngeemoto zawo bagwaza ngemali yabo abayifundelile bayisebenzela nalo yena ithuthwele naye wathola kanzima kunzima ukubona inyoka ngithi inyoka wena ungahlala nenyoka angithi upuwa nje nawe awuthwani ngani wena pho musani bafethu nihlopha amantombazane mayihleli naloyo yeke vele nawe itsodla kuzoyishada nawe ufuna ukuyilala njengoba naye eyilala yini nobonke okwakho ukuyilala kungcono ngoba upuwa funa igowe into emuncu vele nombhedo otshekile iyagwaza igoza ipringi umbhedo oyigona izongena lapha nendawo nihlangane khona ngathi niyathandana ekseni ngani cha anikwazi nje ukulala kahle embhedeni niqonde umbhedo wakho saba nembobo la funa ayibo musangiganga abantwana nalezi ngubo lakhe ezihayayo hayi musangiganga abantwana iye ukulala la engubene ngathi hayibo musangidlala amantombazane nini nawe lo mfana mayifika ngakini nje ezokubheka lojo ophuca intombi makuthiwa nje akabe umngani wakho ungazi ukhipha iphi kwawena tshela iqiniso ungazi ukhipha iphi lapha emotweni yakho hamba uyodla inyama nenze yonke iyeke intwana leyo nto hamba ishutha la idla inyama yenza yonke into sebesebhishi nakuya sebefaka igiba sebele emuzini maphethe noma kuthiwa ingaliwa mfethu it's okay kodwa yokwaliwa kade enjoyile ngoba it's not like phela iyashada nawe awuyishadisa ubuvela uzoyilala kwayiwena njengaye lo manje umehluko ulaphi ke usuganga ngentombazane wena asiyeke nje lento yoganga abantwana sokuthi abantwana bathanda imali umuntu ongenamali umunca akathande kubo unestina ngisho kubo akafunwa siyakwazi ukungaminamali yeka phansi ukuqonywa mawungenamali ubabuka abanjengoba ku December nje uzobabuka wena abantu ngoba akekho nomuntu okhalla ukuhamba nawe uyabhora wena uyabo uyabhora lokuhle uhle kubala ngisho uthini bakushiya ngisho ngakini abangangawe ibhlungu lento engiyishoyo uzwile
kodwa uma usurvive kuyona uyakwazi ukuphuma uhambe ulwe lapha ngaphandle ulwe impilo abanye abafana abade benjengawe namhlanje ibona abashintsha impilo emakubo ubhizi uyakhala lo brazo omdala kabi ujola nezingane ezincane lengane mfethu neminyaka ewu21 lo brazo uneminyaka ewu48 naye khonto ayilapha urong kodwa khonto ayilaphayo la eyalimala ngesikhathi kade engangawo ukuthi akakwazi ukujolana lezingane saziyayiavela izona ezimfunayo ufuna enze njani ngiyabuza phela zimiyeke lo ya brazo sijole nawe lo brazo ukwazi ngisho ukuthi ayinikeze 10000 uzoyinikani wena ayilande ngo2 ekseni ibhorekile uDisemba wokube mnandi wena unani awunalutho hamba uyolungisa inyanga kuhlwana abantwana uzosikhozela inkinga uzobulala abantu andisi GBV hlwana nothandana ungenamali hamba uyolungisa ama issues akho mfethu ngisulo kuthwana nabantwana siyeke phansi